Umuphi umdanso uzoyidedela kwi-All Black Party? Originally fantastic. Umuphi umdanso uzoyidedela kwi-All Black Party? Alright, angikwazi igama lawo kodwa lo Umuphi umdanso uzoyidedela ku-All Black Party? Umuphi umdanso uzoyidedela ku-All Black Party? khona lo mdanso omusha osanda ukufika. Angazi ushaya kanjani. Umuphi umdanso uzoyidedela ku-All Black Party? Ish, I don't know, man. What the Umuphi umdanso uzoyidedela kwi-All Black Party? Scott Mapuma move. Ayidedela mbona. Sange, sange, sange. Umuphi umdanso uzoyidedela ku-All Black Party? Obvious. Yeah. What is your go-to dance move? And that, man. What is your go-to dance move? Okay, so it's a way too. Okay. Oh, okay. I see them.